Ekwenza kwethu ishaqise abaningi indaba yowesifazane odayisa noma othengisa ngomzimba endaweni yaseGoli. Udide abahlali baseNingizimu Afrika owesifazane noma indaba yokubonakala kowesifazane ongumqwayizi noma odayisa ngomzimba noma othengisela abantu umzimba ezitaladini zasendaweni yase-Gauteng, eGoli, ekhoneni lika-Albert. Ubonakale elinde amakhasimende akhe. Kukhona ingane yakhe esencane yentombazane. Uma ebuzwa ukuthi ukwenzelani lokhu, ubhoke ngolaka wathi akukho la ebengashiya khona ingane. Izingane zakwethu-ke, mina-ke nawe bengathanda sihlangane nawe laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba owesifazane edayisa ngomzimba emgaqweni, kodwa futhi kona lo mshikashika wakhe uhamba nengane yakhe esencane. Ingane zakwethu, kuthini ukuphawula kwakho laphayana kwi-comment section? Omunye-ke uthe laphayana masingamthatha nje kwi-comment section, uthe wakha umqwayizi, le ngane eyibukela kuyena le zinto kusho ukuthi-ke wakha umqwayizi. Kuthini ukuphawula kwakho ngane zakwethu? Asihlangane kwi-comment section. Danko.